So uma uqhathanisa isystem yezwe nesystem embuso kaNkulunkulu akuhambisani. I-Department of Health embusweni kaNkulunkulu sisebenza ngegama lika Jesu Kristu nangezwi likaNkulunkulu nangegazi lika Jesu nangokukholwa faith sekuphelele umuntu uyaphila gelekeqe. Kanti ngapha kufanele kuhlolwe. Kanti izwi kaNkulunkulu lithi ningayi kwabahlolayo. Abaningi bacabanga ukuthi ungayi kwabahlolayo laba abahloli kuthiwa abaprofeti bamanga sizangoma. Kanti ukuya kudokotela uyokwenzani? Uthi ngesingisi ngisawo testa. Uma uyotest uyokwenzani uyohlola. Mase uhlolile uhamba uright akutshela udokotela ukuthi uphethwe yini. Ubuyisa ugula ngempela. Uhamba uright. I'm trying to open up about iyodwa case esiyenzekile whereby umama efika nengane yakhe eyaqala ukudla amaphilisi angixolele makuthi uyayizwa le video kodwa isithombe mangikhumbula kahle yayisencane kakhulu mhlambe engahlalisa unyaka angixolele impela ngiyaxolisa kakhulu kodwa ibisina 12 years 4 years ine diabetic idla imedication yani kashukela ibisijova bingasadli nje amaphilisi kodwa ibisijova and ngestory sasizwayo ukuthi ibisijova ngendlela ukuthi ingane bingasathanda ukujova yayithi mayizwa ngevangelo kudala konke lokuphuma emaphilisini ukuthi siphila ngoJesu yedwa yayithanda lengane impilo ena 12 years yayithanda no indaba ye-cult ukuthi nina sizama ukungena deep ukuthi sichaze ukuthi nihluka kanjani kwi-cult sengisho lathi ikhona i-positive connotation ye-cult mawucheck igama i-cult nje ngisho waligooglesha ngisho wathatha ama-dictionary ahlukene ithini meaning e-cult ikhona i-meaning e-positive engangcolile ukuthi abantu kuthiwa i-cult abantu abavumelana ngento eyodwa bese behlangana ndawonye bahlale kuleyo ndawo isisho sesintu sithi inyoni zohlobo lodwa zindiza ndawonye yabona then bese bakhona ke i-negative connotation ye-cult yipi leyo ukuthi abantu lapho basuke behypnotiziwe bengayithathele inqumo so bacabanga ukuthi bakuma senses zabo mabenza ama decisions kanti khona ispirit esibacontrolayo yabona and umuntu osuke bemlandela umuntu like hathi nasilandela uJesu Kristu sifunda ngoJesu Kristu so uma kuthiwa ngeke abazana baqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu